Molweni ake nginibingelele kuzona zonke izinkalo. Igama lami nguVusi. Bayamazi nje abaningi kuyo le channel. Bafowethu ngiyacela ukuthi abantu beqhubeke besubscribe kule channel. Bafowethu namhlanje sinesihambeli sethu esisha lapha phambi kwethu. Ngiyacela ukuthi nisamukele bafowethu. Ubhuti uzonitshela igama lakhe ukuthi ubani wakabani, anilandise futhi nangempilo yakhe aze yofika ngaphakathi ejele. Bafowethu sinesicelo la, sicela idonation yenu, hayi kodwa imali. Cela abafowethu lapha siyacela abafowethu abantu abasha akade basilandela ku Facebook kumkhanya kude TV bangene laphana kwi comment yokuqala kule video aba 1000 nje abokuqala bazobuka le video. Ngiyacela abafowethu ukuthi ningene nisifollow nichofoze kune link laphana esoyifaka. Le link izonithatha inibeke epage lethu la ka Facebook elisha elibhala ukuthi mkhanya kude Vusi TV. Mkhanya kude Vusi TV yali njalo lo page ngoba ipage lethu lelelisha bafowethu ipage lethu edala lisanenkinga sikwazi ukungena kulona. Ukhiya sinawo ukungena kulona kodwa mhlambe uzobuya mhlambe ungabuyi. Siyacela ukuthi kodwa nisifollow kuleli page elisha. Ngiyocela nje ukuthi ngibingelele lensizwa bafowethu niyamukele. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bafu, mina nguNkosikhona ngubhunu ngakashabalala. Ngiyabonga bafethu kungamukela lapha kumkhanya kude TV. Bafethu mina ngumfana waselokishini lasenseleni nje. Ukukhula kwami bafethu ke kulula nanoma ubani uyazi bafethu. Ngaziwa kakhulu elokishini, ngaziwa njengobhunu. Ngibileke bafethu nami umfana ohluphayo oba uhlupho elokishini. Macheri ngibe nawo abazaba nengane mangizine bafana ababili amantombazana amabili. Ngibile nezinye intombi nje lokishini ngabenza nje ubugebengu okwenza ukuthi bafethu khambeni kwesikhathi ngizonithola ubugebengu bami kwazi ngifinyelisa phi ngoba sisekhona la. Kuningi nizokuthola kimi bafethu. Ngingumfana nje nami bafethu ukhulele lokishini. Anginalutho bafethu, nabazali bami basheshe bangishiya nje bafethu. Ngangangisho nangebhadi ngikhulisela ugogo ke na umama. Ngizokusho bafethu ngizala namantombazane mina. Ubhuti wami usele njengamanje uyedwa ulapha eBay uyayiphantela washela imoto laphana. Bayamaza bafethu. Bafethu ngizokusho kukho nje kuphela ngizonitshela bafethu ukuthi impela selokishini imnandi impela bafethu. Kodwa yazi kambeni isikhathi ngabona yazi mase ngizisola ngoba phela sikhona isikhathi sokuyisola nanoma ubani unawo umzwa ngedwa bafethu. Yazi sidlalela ibhola lokishini sakwenza okufanele saba namacheri salenyazwa na ifashini yonke lento bafethu. Mangizoyibala izonitshela ukuthi umthelela ekwenzeni ubugebengu namanje. Ngizokuqalela nje bhuti wami ngikela ukuthi ukuqala intombazana elokishini umithanda noma uyidinga ufuna udlala amakhadi akho. Amakhadi akho ke bafethu nani azwadlala ngemali. So esikhathini esiningi ke bafethu uma ungenamali nawe yazi uyasala yabo. So yileyo nto ke bafethu egcineni eyenza ukuthi sigcine bafethu siholela kuphi edanjini. So ngizonitshela nje bafethu ngifundile mina bafethu Ovondlo primary school yami yokuqala Ovondlo primary school. Ngaya eSinayi kwangakahlanganiswa iSinayi ngoba sekwaba no grade 1 to grade 7. iSinayi besaqala ku grade 5 to grade 7. Yes, Ovondlo besaqala ku grade 1 liye kwa grade 1 kwa grade 4. Okay, ngafunda Ovondlo ngaze ngaphuma lolo dala futhi hayi nalolo lusha libona lo stage hayi lo stage lolo lusha lolo dala impela la soba inguruzana khona primary ngifunde khona ke mina bafethu. Nje mangifunda bafethu cha esikoleni bafethu bengiphusha kamnandi. Into bengiphazamisa iyodwa ile nto le bengiyenza kuphela ngoba ngiyazi ukuthi elokishini bafethu amaphutha siyawenza. Yabo nje mina umuntu osengathi nje lokishini njengamanje yazi ubhunu bakithi kade yenza ukuthi mina vele ngisho ukuthi yabona ke lolo
ungizonda ukufa ngoba bafethu kuyo yonke into engayenzayo elokushini namanje ngikwenzile okuhle ngakwenza okubi khona ngisolayo ngakho ubugebengu bafethu ubugebengu akaze ukuziholele ngalutho mina akaze ungiholele ngalutho ngoba even nalento yangibophayo bafethu akuyona into engangathi nje ngisho umzali wami noma usisi wami ngithi akayomba kunemali ethize kwakuba i-peer pressure waba umngane yonke lento engangiyenza namanje ithuba lami ngiyakhala ngalo buka nje ngiboshwa ngifunda ugrade 12 cabanga ngincisha ibheli kodwa ngizoqhubeka lapho angafuni ukuya lapho bafethu bambile inkunzi lokushima bakwazile abantu akwenza konke wrong even nomakhelwane bami ngasangithembi kodwa ngithe makuhamba isikhathi ngithe mangithola umvuzo wami uma ngibuya hayi ngathi cha la ngisuka khona ngiyabonga ayikho into bafethu ekuhlungu njengokuthi uhlalele izeneze elokushini bafethu niyazi akekho mfethu umuntu angathi ubhuna kamazi lela lokishi somaziyo futhi omazi kudala nabadala kumina bazokutshela mfana wayehlupha bafethu kodwa kuhambeni kwesikhathi bafethu ngarealize ngobani senginabantwana phela kuba nabantwana kuyashintsha umqondo womuntu ngoba uyazi ukuthi labantu badinga wena mina ngineshwa abazali bami bangishiya ngisesemncane bathe mabengishiya abazali bami ngisesemncane kwaphoqa ukuthi mina ngizondle khona udadewethu engimaziyo oyithemba kumina engimela amayo ulondiwe Shabalala ngiyamthanda usisi wami la khona ngoba uyena uthi mangikhala kumanje ngoba uyazi ukuthi uzothi esukubhunu manje ebeqala phansi yokwenza ubugebengu so ngithi mangimtshela ngithi sisi angisafuni ukubuyela la ngiphuma khona angizame ngalokho angizama ngakho ukuze ngidle ngoba bafethu niyabona ukuthi kwenzakalani bafethu umsebenzi awukho bafethu uhulumeni umbona nje nika abantu 350 kuyabheda emhlabeni bafethu ngiyanitshela lelo lokushe engisuka kulona ke bafethu uze konke kwenzeke ngalendlela yami ingoba bafethu ikhaya engisuka kulona alikho right bafethu hayi bafethu ngizonitshela ke ngaleli cala lokho ngikhuluma ngalo lento nje yenzeke lokushini nakhona ngiyahambela owachuze wami simasamba la nangu mfana faka ama earphones simdumela umfana simsabisa ngomese okay sokuyicala ke lelo bafethu niyazi silenze icala kanti asazi thina umfana uyasazi nje ukuthi hambeni kwesikhathi kuthiwa nomseshi ade fike la enifuna hawu umseshi ade sifuna and lo mseshi bedumileke bafethu ngeke ngilisho igama lakhe bedumile bafethu ubophila impela bafethu awu uthe mayifika ke lo mseshi ngelinye ilanga ke ufika ngisekhaya bafethu kwakuyisabatha mayifika lo mseshi haze silale sidakiwe no accuse anti sithi bambe konke phela thina lokushini singokabhadiya siphethe imali okay sidakiwe ke mfethu yabo nayi armeli yadlula la ma CPS yabo ayibizwa accuse yabo accuse day angizi lapho mina amangithi ngaze ngitshela omunye umuntu mfethu thi nangu ulokhuzana lapha ebizwa abaseshi lapha yabo ngiye khona ke mina ngiswa utshwala njalo bafethu ngitshelile njalo bafethu utshwala uyingozi nikubhazope ngiyeke mina lapha mina ke phoyisa ke aya bafethu bayazi lokushini mina iphoyisa bengahloniphi sengiqala khona manje ukuhlonipha yabo nje kuze kuthiwa shoot to kill mina kube kuthiwa washo uqala ngisesekhona lento kaBhekcele mina abade ngashona ngoba mina iphoyisa bengenandaba nalo ngiliqonde ngqo ngimbuze ukuthi ufuna ndoda amadoda la
ethi hayi solanda nina icase kanje inkunzi nabamba ufana kanje nathathe amafoni akhe nathatha i-tiros ama-tape radio kanje ngathi mina ngithethe bra wami waphela kambi 2 hours shikisana namaphoyisa ngiyaliwa la engaka ukuthi mina ngaze ngavalelwe ebhotini nakhona sengincengwa kwafika umamkhulu wangincenga wathi vuma nkosikhona bekubophe ngoba usulwile manje ngane yami kuliwa engaka ukuthi hayi ukuthi ngangilwa mhlambe nesibhamu noma ngokaphi ngibashaya ngequpha labantu nami ngiyabashaya bro wami ngidako itshwana konke lokho kungibangela njalo ngazi phela mina lezinto mina kungibangela ukuthi kenze njani ngivaleleke ibheli yonke lento ukuthi mina ngilwa namaphoyisa ngela kanjani nomuntu ozongilanda obuthunyiwe yena kwangakazi next okay bafethu salenza leli cala saboshwa achuze wami ke ukubophewa kwakhe ke waphunyuka mina bangibamba ngalolo langa ke mina ngoba mina vele ngaya kubo ngalwa nabo ayibagcina banginqoba nakhona banqobisa ubani umamkhulu ngabe benginqobe ngoba ngangavumi okay ngiboshwe ke bafethu ngihambe ngemadala jele empangeni uaccuse ke ngokuphayiza wakhe uyafika lapha uthi ungilethele into ezokugcoba ngithi bathumela ngithi mina why ungathumelanga omunye umuntu ngoba lento mhlawumbe kwangeke kwenzeke ngalendlela ezokwenzakala ngayo ngoba wavele yena wasuka ekhaya bafuna ukungilethela into ezokugcoba phela ngithi ngiboshwela ngifuna ukugcoba nginanex nginani okay mangithi nangu accuse accuse wasufika nesponge neshidi manje kwenze njani qhamuka bakuthola abantu mfethu ngithi ngizekwena la ngithi mina uza kanjani kumina ubuyazi ukuthi vele wena mfethu senze nawe le cost so wena umuntu ofana uphela okay fine asikiyekeke lokho bafethu kuhamba isikhathi asesiboshiwe vele asekho isidingo ukuthi lokho sikhuluma izinto zalana mina accuse vele sesibhekane necala manje ayisekho into yokuthi ubheke emuva ke manje asifocus la hayi bafethu ayisiqale le ndima kwako February ke ngiboshwe bafethu ngiboshwe ngoFebruary mina 2008 ngiboshwela irobbery with aggravating circumstances of which is armed robbery ngaboshwa February sahambe trial bail hearing yonke lento ama-bail application yonke deny sayizama i-bail application yanqaba ngiyabatshela labantu ngiyafunda ngenza ugrade 12 I was doing grade 12 my brother ngenza lento yabona ukuthi ukubafulo kunjani lokho ukuze kuthiwa multi stupid bafethu ngabenza bafethu ubulima okuphindiwe ngoba ngenza ugrade 12 mbamba inkonzo ngisho ibail bafu umseshi mina ngizobaleka umphenyo ecala sukela ngoFebruary sambe trial ecala konke lokho ama-bail hearing siyakwenza kuthe sezu December lasilahla icala ko December 10 2008 bangigweba 15 years imprisonment achoose wami bamgwebo 6 years ngoba uyena wagcina senjani esewufakazi wenkantolo esewu-204 basho njalo bathi state witness bathi 204 ngolimi laba pro bono okay lo accuse wakho okay ngiyaxolisa nje kunami lo accuse wakho waphenduka ufakazi we-state yebo wawuhamba nayo uyoganga lo muntu lo ngangenayo impela ngiyoganga kodwa waphenduka state witness okay kuyilapho ke ngaqala khona ukubona ukuthi kahle kusho ukuthi vele into esasiyenza kwangeyona organized crime kwangeyona into eyayihleliwe ukuba ukukhula wengane i-peer pressure nokuba bully wengane ngendlela engikhule ngayo bafethu iyona engiholele ekuthenini konke lokho engangikwenza kuze kungiholele ngibe sejele kuthe mangigwetshwa ke bafethu ngangahlala phansi ngoba accuse wami ayithola 6 years mina ngathola 15 kwangathi ikhanda lami liyaphithana bafethu ulabona lezo nsuku angizicabanga empelweni yami namanje ngangahlala phansi ngasebenzisa ubuhlakani bami
ngathi mangifika e-reception kwakumhla ka-10 December 2008 ngacela amaphepha e-appeal. Ngathi mangicela lamaphepha e-appeal ngangazi nokuthi ngizobhala ukuthini, ngangibona lapho bhala khona uname nobani. Ngathi mina yazi leli cala ngoba ngiyalazi into engicelayo la, ngizocela ukwenza i-reduction of sentence. Angiyenza ukuyenza i-condonation ngiqale phansi icala. Ngizokhala ngesigwebo kwinkantolo ngoba isigwebo sibe harsh. Ngoba lobu bugebengu engangikwenza kwangekubona ubugebengu kwakuhleli kwakungani bokukhula kwaselokishini. uNkulunkulu bafethu namanje ngiyaphila ngikhona. Ngathi mangiqala ngibhala konke lokhu ngizenzela mina bafethu ngale komunye umuntu nangale kwemali mhlambe ngithenga ummeli noma in. Ngathi mangiqala ngiyenza lento inkosi yenkantolo eMaritzburg High Court yasamukela isicelo sami bafethu, yangiphulela u7 years yashiya u8 years ku15 years. Kuthe ngo2012 December 4 aphuma bafethu, ngaphuma ngaya elokishini bangamukele ekhaya ngoba awuphuma ejele uvele iphumele. Ngakwenza konke bafethu, ama pre-release ngawenza, ayikho into engayenzanga ejele. Bengingane program leya ka Lifeline kwesikhathi ngayibona ingane kaMama zizilwane kumina, ngazi ukuthi isuka phi lento, iqhamuka phi kanjani. Kodwa ke ngakuthola konke egcineni. Kodwa namanje ngisohlala ekhaya bafethu, ngihlala nabo egcekeni. Lokho engakutshelwayo kwathiwa ngikwenze omalume omama abanye abangithandayo nabo bonke abomzala bami bethi Nkosikhona Bhunu yenza kanje ungabanaki. Ngiyacela bafethu ukuthi konke sikwenzayo sithi sikwenza sazi ukuthi amaphoyisa khona ngoba ugebengu bafethu ayakazi ukungisiza. Ayikho nento engathi ngiyayikhomba ekhaya noma endlini yami ngithi uyabona lo odrop noma uyabona lelo mbhede awuthenga ngemali yobugebengu. Awukho. Njengoba ngoba wazi na ukuthi kuthiwa easy come easy go. Le yamali bafethu ifana nokuthi nje wena uhambe e-tavern uphinde futhi nase-tavern uyokwazi abantu. Ngoba mesudakiwe ngeke ungitshela ukuthi wena udakiwe uright, awukho wena wrong. Kanjani? Ngoba phela lolu phuzo liyadakwana okokuqala lokho bafethu. Okunye bafethu ngidlile mina idamiso. Ayiyeka. Njengamanje singasho phela insanga isidakamiso, kodwa mina bengidla idamiso zangampela. Ngayiyeka bafethu. Ngiye kuswa yini na? Ingoba bafethu imali yazo ayikho. Bengibuka ukuthi abantwana bami ngizobakhulisa ngani uma ngizokubhanqa konke. Ilokishi ke bafethu lingifundisile okuningi. Amantombazana, utshwala, idakamizwa, nobugebengu, ngibambe inkunzi. Bafethu namanje ngiyasho ngangi-bright esikoleni, kube ngafocus esikoleni, mhlambe mina ngabe ngiyahlonishwa eroundini yami ngoba bafethu ngize mina ngafika grade 12 ngi-RCL. Mina bekuze ngincengwe mina kufika abafethu engifunda nabo o-classmates bami bacele bethi mfethu Shabalala bebethanda ungibiza kanjani Shabalala. Mfethu siyacela phela ube khona ngeweekend. Mfethu ngivumi kodwa ngibe khona mina. Yini na peer pressure. Kwezinye inkathi ke bafethu into esishayayo lokishini, into ekuthiwa peer pressure. Enye phinde definition shaye
ukuthi singabi naye umuntu ozosigayida sinakekele noma bengasekho abazali. Ungabikho komzali akusho ukuthi wena sofanele ube undlabeleke, kodwa kufanele ube nesupport. Ngizothi support kanjani na? Ungizwisise le support yami ukuthi ngizosho kanjani. Umuntu ozokutshela ukuthi njengoba usuqedile njengamanje grade 12 ufuna ukwenzani ezokulekelela noma ngabe uthi uphase kahle manje ngeke usaqhubeka ndawo, because yonke into ifuna imali bafethu. Niyazi ngeke sikhuliswe sonke, imali kuphela ezosikhulisa. Imali yona yenza into yonke yenzeka. So mina bafethu konke lokho kwakulela gogo wami Mahlombe, imali empesheni bafethu. Ngabona ngathi ngeke intombi yakakhoza le qilaza man nosisibami ngapha mina ileyo nto ke bafethu eyagcina ke mina ke ingifaka ebugebengweni. Ngathi ngithanda izinto ngithi ngithanda amantombazana, ngithi ngithanda nefashion bafethu, ngithanda notshwala, ngithi ngithanda netamizi ngoba nginibalela yonke lento. Ngithi mangiyihlanganisa ngathi mina ngeke mina undlalo ngogogo ngakhetha ngakhetha mina ukuyobamba inkunzi bafethu. Ehambeni kwesikhathi ke bafethu naleyo nkunzi la bafethu mangizontshela ngayo ehambeni kwesikhathi akuyona nenkunzi ngazi ukuthi inkunzi serious like organized crime, rough dance, into yenza estradini, bamba abantu uphila nabo i-community yakho, i-society yakho la uphila khona. Yini na angiboni kumnyama kublank, akekho umuntu ozongitshela. Abantu bayangisaba sengaphenduka isilwane, ngikwazana nabantu estradini, ngiphatha umeso ongaka. Yazi wathini ugogo one day kumina, wathi ugogo engitshela no-accuse wami esasinaye kuleli cala engizonitshela ngale hambeni kwesikhathi, wathi wena uma kushonela oqala ngokunika ipiki nefosholo umbele, nawe uma kushonela oqala ngokunika ipiki nefosholo umbele, shuthi sasiyombelana mina nobani no-accuse. Gogo esho kanje ethi angihlukana nani nobugebengu. Kwahamba isikhathi kwangathi iphupho lokho ngoba ngakubona kuyifikela ngilele ukuthi ngiyeke lento yobugebengu. Namanje ongathi lokishini uphuna ubamba inkunzi, uphuna wenza ukuthi yonke lento engangiyenza bafethu I'm done. Ngiyaphinda futhi ngiyalisho leli gama I'm done. Ngikwenzile bafethu, angaze ngithole next, akaze kungihulele ngalutho, kepha kwangihlalisa kuphi ejele. Ethu guy ngangumseshi, umseshi ishibheli ngifunda isikole ngoba ngishilo bafethu ngenza ugrade 12 fethu ruhle. Bafethu thema ngicisha ibheli konke ukusa kwaphela. Ngicabanga laba bantu engibalidayo lila class lami ngiyalida lapha kwa-H ngoba ngangifunda ka-grade 12 H. Nazi ngawuphuma esikoleni ngangifunda ka-H, class lami la belithanda bebethu H. Hayi bafethu ngicisha ibheli ngiyilida bafethu eklasini, mina ngisibonela ingqondo yami kwangathi ngivaleleke ekopini. Ukuqala nje ngicisha ibheli bakhona bonke, khona nothisha omkhulu wayifikile ngiyakhumbula ezolalela ibheli hearing, nabanye amathisha ekuthiwa efikile ngoba ngawabonanga. Kwaqala njalo izinto zashuba bafethu, sahamba angijikelwa wachuza hambeni kwesikhathi wachuza waphenduka i-204 ngelinye ilanga senkantolo. Makubuya lento kunalento kuthiwa i-warrant mina isingikhomba manje, isingikhomba ngokwehlukana. Sengiyahlukana mina manje nalendoda la ngayibona khona ngokuphelele ukuthi isi-204 lendoda isi-state witness. Kuthe ngoDisemba 10 asilahla bafethu icala. Ayatholakala nayo lendoda uthi inalo icala khona kuukuthi yona
yayifuna ukudlala indima yokuthi iyenze ngathi mina umenzi wobubi kanti nayo i-involve kulento. Okay, yambe nkantolo yasithola sinecala bafethu. Kuthe mhla ka-10 December bangigweba 6 years I chose mina bangigweba 15 years. Bafethu lela langa angilikhohlwa namanje. Hlezi semqondweni wami. Mhla ka-10 December 2008. Ikuyilapho ke bafethu engaqala khona enye impilo. Engizokutshela ehambeni kwesikhathi ukuthi yiphi lempilo uma sisenami nawe la kumkhanya ukuthi TV bafethu kuningi ngisazokupha khona. Ngaze ngaholela ukuthini ngiyeqala kabusha ngizobuya ke ngutshela iqala kabusha kwenzakalani.